phezu kombhede ma. Bon? Yeah. I don't know. Thi, la. Sorry. Dombo. Hlala la. Hayi. FK, yini? Ufuna ukuhlabisa umntwana ngocingo, aluboni locingo olivela lapha esitulweni. Cingo. Hayi, angiboni cingo mina la. Uyazi uthini? Wena sofuna ama-goggles wena. Khona ucingo lapho man, ufuna ukuhlabisa umntwana Ntombolo, angithi u-right laba. Ngihlezi kahle ngiyabonga. Awubone ke? Hey, awusho Sidumo. Uthini ngalathi ndiranta ngikoleta wona ma. Awusho wena udade omncane wakubolisa ipudding nonyoni. Yeah. Ayi, uyazi igama lika nyoni alivele ngichaza. Kodwa lele lakho lika Ntombolo, hayi ngiyalithanda. Sidumo, uyazi asifanele kuba la. Shh, man. Ihlala phansi man. Kwenze njani? Ayi uthi sime no radio gogo. Oh nakho hayi ngathi sibambile. FK uyazi uthini? Usisime uyazi ungenzela imanga yazi. Akafuni ukuthi mina yazi ngizo entertainer abantu besimame la eroomini yami. Uyazi nonya yazi. Hey, Sidumo. Uyazi ukuthi liphini ngwami. Uzolwa kabi mangeza ukuthi wena kuyabonana noDombolo. Mase nje unginika imali yami bese siyahamba. Westum, awusho kanti ubani lo radio gogo? Yo. Awumazi radio gogo. Lo gogo lo hlala iradio umsakazo ohlala la next door. Oh, uyabona mawufuna indaba ukuthi iyaziwe ubotshela yena. Nge-hour nje, yazi why yonke iprotea is. Angikhulumi ke 3 hours. 3 hours yazi why izwe lonke ngiyakutshela. Usisime yena? Dombolo, usisakho uzolwa kabi manje sizinge ngakuletha lapha. Phela mina ngeke ngimtshele ukuthi besila kanti wena uzomtshela yini? Angeke ngimtshele into Angithi akukho kungasokonakala uma ngase sihlalela isikhashana la? Uyabona? Lo mntwana lo uyayazi into ayenzayo. Uyabona ukuthi FK wena ungayihambela nje uyele ekhaya umshiyela yena uzozela, yabo? Wona ke yiyo lento ipudding wama ishoyo. Ethini? Hey. Uthe wena akumele uthenjwe. Ubani? Mina ngingathenjwa. Hey, uyazi ukuthi mina ungangithemba ngempilo yakho yonke. Hey, akumpilo yakhe engikhathalele ngayo asambe. Hayi, masungidonsa ngisasihambele mase ngifuna ukuhamba kanti yini nje? No. What? Isangapha. Yebo Joe. Sawubona Sidumo, manje besaphuza itenga le nomfundisi ubethi mhlambe ucela ukubona. Oh, okay. Nakho sokufika umbiko la. Ngisawubona umfundisi ngale, yabona? Ningilinde, okay? Hey, Sidumo, imali yami. Hayi man, angithi look, feel at home man, hlala phansi man. Hey, Sidumo, ngishana ufuna thoma ngishine imali. Awusho umfundisi uthi ufuna ungibonela. Angazi uthi nje into ephathelene nekwaye esonto. Sidumo ndothana sawubona. Sawubona bamfundisi. Sidumo yazi mangivula amehlo ami nje ngubona ngizizwa ngingcono ngithokozile ingabe emakhosaza ngibangwa yini lokho. Ukuthi njalo mfundisi umuntu uthi inhla kuyena mfundisi uye ucabanga ukuthi sinenhlanhla kanjani ukuba naye mfundisi. Hayi manje Sidumo